izingane eziphakathi konyaka owodwa kuya kwemithathu nengxenye zisengozini yalolu hlobo lwesimo olubizwa ngokuthi indololwane ye-nursemid noma indololwane edonsayo. Ingalo engaphambili iyingxenye yomzimba ibizwa ngomphambili lapha kunethambo okuthiwa i-radial head uma ingane iqala ukuhamba. Futhi kukhona umuntu ohlala ehamba nayo, umhlengikazi ehamba nayo, ingane ihamba futhi ithambekele ukuwa. Indawo lapho umhlengikazi angayibamba khona izoba kule ngxenye ukuvimbela ingane ekuweni. Kanti okwenzekayo ngempela ijoyinti lalapha liyaphuma nje, lezi zingane zivele zilethe. Udokotela wamathambo onolwazi avele abambe umphambili, awujikelezise, abuyisele ikhanda elikhazimulayo endaweni yalo, afundise abazali ukuthi abakaze babambe ingane esihlakaleni ukuze bayiphakamise. Njalo sebenzisa ikhwapha ukuze uziphakamise. Lokho kuyaxazulula konke.